Yaba mfowethu, phakathi waseSoweto Goli lonke namaphethelo. Sanibonani. Ngomhla ka-5 kwinyanga ezayo October lapha eDeepkloof ngaseJabulane Hostela ezone 6. Ngicela nisondele bafowethu, kungena u50 kuphela ngizobe ngishaya isibhakile esinenkosi phakathi. Isibhakile esinesiduli, amatshe, inhlabathi, river sand. Smooth soil. Ibhidliza kwasane. Konke okuphambi kwami angifune ref la, angifune ma-rounds. I-round ukuwa komuntu. Angifune ring umuntu wela phansi kusacazeka ubuchopho kuphuma ubuthongo sibubone ngamehlo. Ngomhla ka-5 kuzobe kumgqibelo. Wozani bafowethu. Ayikho into engekho. Hostela niyazi inyama yonke ikho. Ningayiphathi ikhali, wozani nje ninje. Nansi lapha iposta. Umfana uThephu ngalenja Nkosi yezinsizwa ngicela ukuku-challenge. Uma ngihlula lo mfana kusho ukuthi isihlalo sezinsizwa siyahamba. Ngikwazi ukuyeka isihlalo sezinsizwa sihambe, kusho ukuthi ke manje ngiyavuma ukuthi impilo yami useless. Ngikwazi ukuyenza leyo nto leyo. Ngikwazi ukwenza lawo manyala lawo. Bonke labafana abagejekile engabatholanga ngithi kubo, wow, iyeza le.